Ningizimu Afrika sivakashele indawo yaseMaranhill la kaCetshwayo. Sivakashele abantu ababedinga usizo la, umama uCele nondodakazi, umama uSibongile Cele basuka phansi le Ngonyameni. kaCetshwayo basuke baya khona ngoba kade kukhona ubhuti wakhe. Okuthe sebekhona kwatholakala ukuthi washona, abanika lesiqeshana-ke sendawo ukuthi bakwazi ukuhlala khona emva kokuthi kushone omunye welungu lomndeni okade ehlala khona. So amapasi abanawo ngesimo sokuthi into eyenzakalayo abazali babemalelile umama ukuthi ashaye ipasi ngesikhathi abazali besakhona, bathi ngoba kuyagana. Iyona ndlela beke ngayo-ke leyo. Sathola-ke ukuthi emva kwalokho uthe noma esezama-ke ukuthi athole ipasi, kwakhona ama-challenges abakhona. Uzamile-ke ozosithola isitifiketi. Uthe mase sitholile isitifiketi, emva kwalokho basigcina ama-social worker ukuze akwazi ukuthi athole i-ID. Bamlindisa-ke isikhathi esingangonyaka elindile umama. Wagcina-ke mesethi uyofuna ipasi, watholakala ukuthi selathathwa omunye umuntu olisebenzise ngendlela engekho right. So-ke ubhuti wesemkhombisile-ke la ukuthi indawo angahlala kuyona, wakwazi ukuthi aqale ahlale khona. Baphinde amsiza ama-social worker ukuthi e-apply-ela engeke manje i-ID. Emva kwesikhathi-ke usalindile ukuthi indaba ye-ID yakhe ilunge. Impilo ayiphilayo njengamanje usadayisa amathini. Lamathini mawacosha uyawagxoba, awagxobe njengoba umbona nje uma laphaya ukuthi akajabulile neze. Mangeke uyagxoba-ke uthi-ke mangabe ela mhlambe entweni engake plastic lomnyama uhafu wawo amnike imali engango-50 rand. Uma ungabheka-ke lawo mathini wabekile nje la eceleni komnyango, akhona ambalwa khona. Uthi-ke mawukuthi abantu bambiza mhlawumbe umakhelwane enza i-washing, uyathola umasentana amancane. Kodwa-ke into ibe i-challenge enye-ke ile yokuthi-ke kukhona ney'nkinga zokuthi kukhona iy'ngane ey'ncane ey'mbili nazo ezingakuholi iqolo. Kukhona undodakazi naye ongenayo i-ID, akakwazi ukuthi kube khona u-350 ongenayo. So kusho ukuthi-ke lo msebenzi wonke uhlela emahlombe akhe, ukuthenga amaphempasi, ukondla iy'ngane nokondla undodakazi. Nokuwumsebenzi ongelula-ke, ongelula. Uyaqhumiseke isililo lapho mangabe esebekela-ke ecela umphakathi ukuthi umsize. Into ebeyinkinga kakhulu futhi ayibikayo ukuthi une-worry noma akathokozile ngokuthi mengahle kuthiwa uyashiya emhlabeni iy'ngane angazishiya zingenandawo ngoba manje isimo abahleli kusona sikho right. So ukuthola kunzima kakhulu-ke lokho. Konke nje lokhu akuzamayo uyakuzama kodwa uyabona ukuthi akukho lula. Akukho lula ngoba phela amathini sokhumbula ukuthi emadolobheni banganale genge le ehlala emgaqweni. So akukho lula ukuthola amathini emgaqweni. Kanti yona-ke into emsiza ukuthi athenge into ey'fana nensipho. Uyakhala la ukuthi intambo yagesi bayintshontshile, bayikhiphile njengoba umbona ekhomba nje. Akazi ukuthi ithathwa ubani. So okwenza-ke lokhu ukuthi baphile manje ngokuthi into abazoyenza bayabasa, bapheke lapha nje ubona amadumbe aphekiwe njengamanje kuyiyona nto abazoyidla. Mesibheka-ke nje Mzansi, lawo madumbe lawo bezowadla wodwa. I-condition-ke yayo indlu le umkhukhu lo ngaphandle leya, uyakwazi ukuthi ubuke ngaphandle usendlini ilanga liyangena. Uyakhala-ke umama ukuthi angisho nawo umthandazo, usekawuthandaza ukuphela endleleni ngoba akazi manje ukuthi inkosi kahle kahle iyamuzwa noma ayimuzwa yini. Kuvalwe nangamasaka nje la okukhombisayo ukuthi kahle kahle kunomoya ongenayo. Ukhala ngokuthi umama-ke mangabe bevala ngamasaka basuke bevalele kona ukuthi-ke kungalimaleki. Ngokwesimo-ke manje sokuthi makuzongena umoya ngaphakathi iy'ngane mhlawumbe zizothola umkhuhlane. Ubhuti-ke wakhe usisi lo uthi naye uhambe wakhathala esaphila, ehamba yona le ndaba le
ehamba ehla enyuka ezama ukubalekelela, waze wakhathala. Kanti wagcina-ke engaphilile naye, waze wanqunya umlenze. Nokuthe emva kwesikhashana-ke wabe seba nenkinga yokuthi asishiye emhlabeni. Kanti wayesey'khomithile noma ezinqumile ukuthi hhayi, uzokumele ukuthi azame ukuthi abakhele noma indlu ezoba one room ukuze bakwazi ukukhoselisa ikhanda. Bacelelile-ke lo mndeni wakacele ukuthi bandla ulekeleleke, ngoba impela endlini akukuhle isimo sakhona. Shuthi kuyacelwa-ke bakwethu ukuthi onayo okuncane angakufaka abalekelele. Imininingwane izotholakala laphaya kuzakwethu uZwide lo besihamba naye. Imininingwane iyatholakala if kuwukuthi kukhona ofuna ukubaphonzela kona iy'namba zabo omama lapha nosisi. Mhlambe mawukuthi akutholakali ngoba-ke ama-akhawunti abanawo, usungazama-ke into ongayenza ukuthi mhlambe usebenzise i-akhawunti ayishiyile nayo laphaya ku-YouTube, ikhona ividiyo yakhe uZwide. Siyabonga kakhulu.